Inkosi ejongene nelali yaseMthwane eMzimkhulu kwiphondo lakwaZulu Natal iqinisekisile kwijelo leSABC ngelithi yiyo enikezele ngemvume kusapho olubeke ilitye kwingcwaba elingaphakathi kwigumbi lokufunda kwisikolo sasekuhlaleni. Olusapho lubanga ngelithi eligumbi lakhiwe phezu kwengcwaba lelungu lalo losapho. Abahlali ngoku bafuna urhulumente angenelele. Ukubaleka kokugcina isiko sekubeke imfundo yabafundi baseMthwane engcupheni. Ngaphandle kulesikole konke kubukeka kujwayelekile, kepha mawungena ngaphakathi okubonakalayo akujwayelekile neze. Egumbini lokufunda kaGrade 12 kunetshe lesikhumbuzo sethuna elisanda kwakhiwa. Sishaqekile ke ngoba phela ngoku nasemaklasini baminyene akuzuqhubeka kahle ukufunda. Ngaphandle nje kwaleli gumbi lokufunda kunamanye amathuna amathathu khona emagcekeni alesikole. Umndeni owenze lokhu awuthandanga ukukhuluma nabezindaba kepha wasidlulisela ke enkosini yendawo. Izinto ekuthiwa zithetha ngabantu abadala siye sithanda ukuzihlonipha kakhulu. Ngoku kwafuneka ukuthi ke masube siyafikelela esinqumeni sokuba masibavumele basebenze phaya. Umnyango wezemfundo sewuthembiseke ukwakha esinye isikole kulomphakathi. Sekushoda nje izinto ezifana namanzi nakuhamba nendlwana ama toilet, but very soon sobe sesiqalile ukufundisa kuyo le ndawo entsha. Yize isiphathimandla sesithembise ukuthola isisombululo esiphuthumayo ngalolu daba, umphakathi uthi akwamukelekile neze ukuthi abafundi bafundele ngaphansi kwalesimo. Umnyango wezemfundo esifundazweni uthi usezinhlelweni zokwakha esinye isikole khona endaweni. Kodwa ke okwamanje abafundi baphoqelekile ukuthi bafundele kule ndawo enamathuna. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba zeSABC ngiseMzimkhulu.